ningiphendule nje madoda. Futhi ngizoyivula manje ipanel. Uyabona manje ngizoyivula ipanel ngoba ngifuna ningitshele ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi wena umthetho ushayile ekhaya uMaNtuli akayithinta ifoni yakho. Uyakuhlonipha. Kodwa uNdoni uyayithinta ifoni yakho. Athatha inamba 2 kumfazi wakho. Uyindoda kuphi wena ongakwazi ukuvikela umndeni wakho? Bafethu labafazi abasemakhaya enibakhile namhlanje ukuthi bebekuhlaza baba mabhubesi. Nibona ukuthi lobu bhubesi busukaphi? Kwenzeka kanjani uthi nina nisithathe nisifake ngoba niyasifaka. Nisifake endlini zabafazi benu singene sifice maphenti sifice bra babafazi benu niswelinde ethi sizokwenza ngoba vele nina nisitshela ukuthi singafoni izofona noba de uDecember nje besikwatile besidiniwe ukuthi asikwazi ukunifonela yabo. Anifoni nihleli nabafazi. Uma ubuka mina ngizokuyithola nintuba bese mina ngifuna ukukhipha umfazi wakho ngifake